Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubatshazwa Isihluku okubulawe ngaso Owesilisa wakandengezi okuthiwa ugenqwe Ngocelemba zama ukulamulela umngani wakhe obehlanganyelwa ngabesilisa ababili kanye nezidombi zabo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijoinele lekhasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Namanje asashaqekile amalungu omphakathi kwandengezi kubulawa ngesihluku Owesilisa endaweni yokucima uMonhlanhla cela okuthiwa ubezwe ngumngani wakhe uLindo Mjalo bese endaweni yobumnandi emazisa ukuthi khona abamhlaselayo. Ucele kube ukuthi akapholisanga amaseko bese nikeleka kule ndawo abezwe umngani wakhe khona. Wafike wangena wabe sebuza ukuthi ngabe bamshayelana umngani wakhe. Kube ukuthi umnikazi wendawo bese donsa uCelemba wamhlahlela ngoCelemba kabuzanga mbuzo, kanti ke omunye ubese mgwaza ngommese ube eseshonela khona endaweni yesigameko. Kubekwa ukuthi umnikazi wendawo yokucima ukomo uhlahlele umufi ngoCelemba kubuka umphakathi. Lapho amalungu omphakathi kuba ukuthi awakhonanga nokusiza njengoba nabo bebesabela impilo yabo. Okhulumela amaphoyisa kwaZulu Natal uColonel Robert Ntseunda uqinisekisile ukuthi kube nesigameko sokufa kowesilisa kandengeza. Qhube wathi amaphoyisa estation sakwandengeza phenya icala lokubulawa kowesilisa kuchaza uColonel Robert Ntseunda. Abasolwa ngokubulala kube ukuthi basagcwele amathafa. Bafethuke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisa. Ngizofisa mina ukwazi ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi comment section. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.